Sibari bathi uyinkosi enjani? Inkosi mina Bathi inkosi yani? ama-26. Inkosi ama-26? Angangilona no. Mina ngisigebengu qondile ayisela qondile ngqo. Kanti manje Nanginohlula. Eminyakeni? Yini? Ngoboshwa mina wena usafunda. Ngiyakhumbula mana angithi Ngantshontshe ibhamu zamabhunu. Hayi akaze ngitshontshe inkomo. Mana umngane wami washaya waboshwa nami ngaboshwa ngoba ngihamba naye. Mina ngaboshwa lelinye icala kodwa yena wayeboshwa inkomo esekhaya. Yebo. Wena wawuzwana. Ngaboshwa ibhamu sibanjwe ndawonye. Mana Sibari usho ukuthi wena wawuzwana nomuntu watshisa inkomo zasekhaya. Ngangazi ukuthi uyontshile inkomo zakwamzimela ngabona ngamaphoza ngagcwala ngani maphoza ndini yazi wena vele Sibari sengumaphuza manje vele umaphoza umaphuza manje kanyeza umcophozi yini umcophozi kanti isigebengu isisebenzi Awuyisebenzi. yes umcophozi umana washayelelwa ngenombolo ngiphethe ongale Yes. Into lisebenza kanjani ndoda ungisazi? la Sebenza kanjani ndoda? Usazi. lalela mfana wami ngadaka utshwala uzodakwa la ke lalela ke man lalela nangumuntu Yes, qosh. Sebenza kanjani ndoda? amajazi miyeke majazi lalela amajazi siwo majazi lemali ushoda ngokudliwa intothwana ushade ukudliwa intothwane yabo lalela uyazi ukuthini amajazi hamba ushade ukudliwa intothwane kusho ukuthini ushade ukudliwa intothwane yazi ngisuka kethi ngicasuke senza ucasulwa lo mana Sibari ushothi ngimesabe mina awukho umuntu okhomba ukuthi khomba khona into ngiyibona mina khomba ukuthi khomba kuqaleni uthi lo yeah Sibari mana Sibari usho ukuthi mawuthi umuntu ushade ukudliwa intothwane ya mfowethu mfana ngimbulala angifuni ukuba nesitho sengane kaka wena ngizokunquma ngizongena manje nquma uthatha ucela mba upheze lo muntu nani iphone hayi Sibari ngeke ipodlele Sibari ngeke lipodlele hayi uphi hayi Sibari hayi ngifuna umthola hayi Sibari Sibari